Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 3, Amazulu 0. I'm joined by Umabaso. Mina Thibosi lento eyenzakala eMzansi angisayazi. Yebhuti khulu. UGeneral Mkhwanazi komela angenelele. Umkhwanazi akuyena umuntu ebhola, umuntu olema phoyise. Yebhuti khuluma mba. Kodwa la ebholeni akasondela. Khuluma kude. Ukhala ngazi. Saloku kwaba yimi. Ngazalwa. Ngiyaqala ukubona i-team eyiwina 5 game in the row kodwa imove la eme khona. Because I cheese. Ngazalwa. Ngaba umlendelo webhola. Ngisho naseTopia, naseVietnam, naseMondial. Ayikwazi ukuthi i-team ingawina 5 game in the row ingamuva. Siwini game eyi-1 namuva. Number 1. Ubanezasusa lapha. And lana still khona. Ngisho noma bangalanda oPilate. oJuda Iscariot. Balanda uJesu qobo la. Imangaba kudinga lo mthandazo weSayoni. Abomlando uRikhanyana azongenelela indaba zebhola engafuni yena. Abathandaze. Asisayethi Thibosi. Thibosi. Pirates. Iyaba. Bakaniya yabhanana ndukujela. Waphuthi laba bebathi thina samba ngamadraw. Bona bafuna number 2. Abalanda uJesu lo singamazi azobanika number 2. Amakho. Yazothi ngithini? Thibosi leyethi yapha. And la sell khona sayesu. Iligi siyayithatha. Bathanda bangathandi. Number 1 yethu. Abaphushe le balandele inkanyezi yabo. Yazothi ngithini? Thibosi iPirates yashaya. Saloku kwaba yimi ngaba umlandeli webhola. Angikazi ngabona ama-fans ahappy kanje. Ba-happy ngoba lento abayiphiwe iPirates. Lento siphiwe iPirates thina singabalandeli. Abomama endlini abasiphi. Aba-first bethu. Aba-first bethu lasashada nabo. Lento siphiwe iPirates abasiphi. Ukuthi thina masinika uround elilodwa siyabalelwa. Kuthiwa baba kunefone ethizi kanjani ufuna ukuthi hayi ngizoyibhadalela khani uzotholela kusithini. iPirates sithole up the box. Before ngivale Thibosi khona abantu abangafundile ne. Njengathi oMabasa sifundanga asukwazi ukuthenga amathikithi online. Siyasokola bhuti. Ngisho namanje ithi lenza apha sinalo. Kodwa okusalayo ngesonto siyale imangaba bayesefa bathi oMabasa bangena. Hayi sojamba siwele phakathi bosola sesiphakathi. Amen.